Ngikubingelele mbukeli wethu omuhle laphana ekhaya. Ungakhohlwa ukusubscribe, like, ucomment, ushare ukuze nabanye bazi ngalezi zinto esikhuluma ngazo lana, ngoba kungenzeka ukuthi baningi abayidingayo. Sikhona nalapha ku-Facebook naku-Instagram siyatholakala. Nakuyo-ke i-YouTube channel, igama layo iKamavi with Prince Bhekumndeni kaZulu. Before ngikhulume ngodaba engize ngalo namhlanje, ngithe ake ngidlulise nje ukubonga i-support yabafowethu abasilandelayo nabasifollowayo. Siyabonga kakhulu. Siyayibona umsebenzi wenu enikwenzayo. Kukodwa nje lokho kuyasikhuthaza. Ningapheli umoya. Kuningi esisazonilethela khona. Sibonga kakhulu nje, sibonga asiphezi. Nikwenze nakwabanye lokho enikwenze kithi, enikwenza kithi. Namuhla-ke umbuzo obuzwe abaningi lana bebuza kuyi-channel le. Abanye bafuna inamba, abanye bafuna inamba. Asikanikezeli kubantu ngenamba ngoba kunento esisafuna ukuqeda ngayo, ithimba leli elidila nabantu abathize. Ngoba sifuna umuntu ehambe ethathe inamba kanoma ubani ehambe kuze, futhi asifuni iy'namba ezizothi kusasa ayihekhiwe la. Ngiqhubeke nodaba. Lana kunemibuzo esibuziwe yona. Umbuzo abawubuzile babuze ukuthi bathi umuntu uma ngabe ethwetshuliwe uyakwazi ukuthi ephinde ephile impilo enormal. Impendulo-ke ithi cha, uma ngabe umuntu ethetshuliwe akabe esabuya. Omunye uzothi hawu, manje kuyenzeka kuthiwa ubuyile. Ngizokhuluma la ephuzwini lokuthi uma kwenzeka-ke kuthiwa ubuyile, angithi lo omunye usuke engcwatshiwe ngoba kuthiwa ushonile lona, kwase kutholakala-ke emakhaya nje ukuthi akashonile. Senizohlukanisa ngani-ke ukuthi le eyangcwatshwa i-original, lo obuyile ikhophi, ngoba phela lo muntu useney'thombe ey'mbili, noma lo ongcwatshiwe ikhophi, lo okhona i-original. Uyabona ukuthi uzovumelana nami ukuthi cha, uma sethwetshuliwe umuntu akabe esabuya. Ngisho ebuyile futhi usuke esephazamisekile futhi ngeke esakwazi ukuphila impilo enormali. Usengaba umuntu nje kuthiwa abantu bethi bayambona ndawana thizeni, kodwa bembona nakhona hhayi ngalokho okujwayelekile. Kodwa nje impendulo, to cut matters short, cha, akabuyi futhi akabuyiseki. Umuntu oyothi uyakwazi, noma ubani oyothi uyakwazi ukubuyisela umuntu owathwetshulwa, hhayi, ngeke. Kofuneke kungangcwatshwa lo okade ekhona. Ngiyavuma-ke kungenzeka-ke noma ngingedlula ukuthi uma ngingeza ukungcwatshwa lo okade ekhona, kunento-ke eyenziwe kodwa bengekho kuleyo topic. Manje-ke isiphetho-ke ekuye kuze kwenziwe njani-ke? Umuntu uzoyibuza lokho ukuthi kanti kugcina kwenziwe njani-ke ngoba phela akabuyi. Cha, uma sithola umuntu okwazi ukwenza umuthi, kuye kwenziwe phela izaba zokuthi-ke ngoba nakhu engabuyanga, akusale sekukhandwa iplani yokuthi esale esefa okwangampela. Hawu, sombulala kanjani singamboni? Cha, phela angithi umuntu ozobe esebenza lolu daba inyanga le Ukuthwebula unalento yakhe ekuthiwa yibutho nabafana bomoya azobathumela beye la afihlwe khona, ngoba uvamise ukufihla emahlathini amakhulu futhi okusabekayo ukungena kuwo. Beye khona ngqo mayizethemba nayo inyanga iye, kodwa-ke kusuke sekubucayi uma sekuya nayo, ngoba kuyenzeka ngesinye isikhathi inyanga isibuya sekusele ney'khwama noma ingabuyi. Yahamba-ke libutho ilithume lifike limqede, limbulale efe okwangampela, noma kungathathi-ke isikhathi esincane, kuyenzeka kuthathe aboma-3 months kuya phezulu. Kothi-ke uma ngabe eseshonile-ke base beyabuya-ke abafana bomoya bezoyitshela inyanga mase iyawudlulisa-ke umlayezo kulowo mndeni ukuthi-ke hhayi-ke useshonile ngampela-ke, futhi kuzobe sekwenzeka-ke ney'bonakaliso-ke ukuthi cha, hhayi, loya muntu washona ngampela. Ngoba phela usuke khona lo ongcwatshiwe. Kwesinye isikhathi kuyenzeka kusuke
umfanekiso nje loyana kanti kungcwatshwe isilwane. Yikho-ke singesikwazi ukuthi singathi sibuye umuntu uma kuthiwa uyabuya, sithi umuntu uyabuya esimeni esikanjalo. Omunye umbuzo-ke ubuze ukuthi uma ngabe salahlekelwa umuntu, ngibukisise la, or uma ngabe salahlekelwa umuntu wahamba sasesizwa ngababephila naye ukuthi wagcina eshonile, nathi mhlambe sesaze sagcina sangcwaba iy'mpahla, kuye kwenzeke njani esimeni esikanjalo? Esimeni-ke somuntu okanjalo, manize nafihla iy'mpahla, mhlambe nifuna ukumbuyisa, nifuna ukumenzela imicimbi ethize, njengomfowenu owashonayo, phela sesithatha ngokuthi washona, ngoba phela kuyenzeka kuthiwa umuntu ushonile mase yaqhamuka ey'philela nje. Ilapho-ke kuthiwa akufihle, akucinisele khona, kuthiwa kufihlwe isele. Umuntu uma ngabe efihla kuthiwa akekho kanti usaphila, mhlawumbe eqhamuke ngalo lolo suku afihlwe ngalo. Uma ngabe-ke senaze-ke nafihla-ke nangcwaba iy'mpahla zakhe lowo muntu lowo, futhi nathola ukuthi akasekho, naba ney'ndlela enenza ngazo iy'qiniseko, kodwa manje nifuna ukumenzela imisebenzi, nifuna ukumbuyisa. Kudala-ke ngingazi-ke manje, ngoba phela isikhathi esiphila kuso asifani nesamanje. Manje siphila kwi-4th Industrial Revolution, izinto zenzeka ngendlela ecishe ehlukile kuneyasekuqaleni. Kudala-ke wawuya-ke laphana owayekade ehlala khona, lapha ahlale khona isikhathi eside, uthole nabantu abamaziyo, ngoba niyamazi negama lakhe. Kodwa-ke kwakuyiwa nenyanga phela ekwazi ukusebenzisa umuthi wangampela OTT, uthi makuyiwa-ke laphana-ke kufikwe-ke kusetshenziswe-ke leyo mithi eyeyisetshenziswe ejulile yokuthi lo muntu la owayehlala khona, uma kutholakala ukuthi wayehlala la, noma kungasaqondakali kahle ukuthi wayehlala, kodwa uma kutholakala ukuthi cha, wayecishe ebesendaweni ekanjena, wayejwayele ukuhamba la, wayehamba-ke ehamba emenyezwa lapho, ebizwa, ekumemezwa igama lakhe nesibongo sakhe, kuchazwa ukuthi singobani, bakwabani abafowenu, sizokuthathwa kusekhaya ngoba sesakudela ngawe, sakufihla, sezwa futhi ukuthi usuwashona. Siyacela ukuthi uhambe nathi lapho njengamanje, kuphethwe njalo ihlahla lomlahlankosi lapha, hhayi elomganu, ngoba phela abantu baye balididanise ihlahla lomganu omlahlankosi neledingamuzi. Cha, lomlahlankosi lokho kuthiwa umphafa. Kuhambe kukhulunywa-ke la, makukhulunywa-ke akubhekwa emumva uma ngabe, kodwa kusheshwa, kuhanjwa kahle nje ukuze engasali ngokuthi benigijima mase niya kumuntu ohlulayo ethi benishesha kakhulu wase yasala. Cha, kuhanjwa kahle nje, kube nesizotha futhi kuhlonishiswe, kuphathwe nempahla yakhe. Uma kukhona eyayisalile ekhaya, uma ingekho niyayithenga esitolo niyithathe, niyahamba-ke naye lana, sekuyoze-ke nimbize-ke ngale ndlela enimbiza ngayo, kuchelwe nangemithi ethize, ngoba phela kuyenzeka uthole ukuthi abantu lapha ababuthi quthu ubuthongo, behlale bebona umuntu lokhu bese beqamba amanga bethi isipoko. Ayikho lento ekuthiwa isipoko, hhayi, asikho, khohlwa. Sengiyoze ngife nje akaze ngisibone, kuhlale ngibona kuqasha umlilo lapha kuthiwa isipoko, kodwa hhayi, akaze ngisibone, uminco engake ngawubona. Bemthathe-ke mase nihamba-ke naye-ke, nihambe nixoxa-ke njengoba kusuke kulanda umuntu nje la ashonele khona. Nihambe nikhuluma naye, nimxoxise futhi nikhulume ukuthi sibani bani, uyambona nobani, nikhulume nje naye njengomuntu ophilayo. Uma nidlula-ke ey'ndaweni nisho ukuthi yabona-ke lapha sesisekuthini, ngoba naye wayezazi lezi iy'ndaba. Manuwele umfula njani, ningalenzi iphutha nibheke emuva. Futhi-ke ngoba sesiphila esikhathini samanje, nenze sure ukuthi ena ama-cellphone niyawacisha, okungcono engavulwa ngabangaphambili emotweni, laba abahleli ngemumva bengalokothi, ngoba koba kubi ukuthi kusenzeka lento mase kukhala i-cellphone kobe sekuphazamisekile, futhi kungenzeka ukuthi yena akayazi, ngisho kuthiwa uyayazi kobe sekukusala kwakhe lokho. Kufuneke nje kungavulwa foni, kungenziwa lutho kuze kufikwe ekhaya, kwenziwe yonke indlela. Uma kuwukuthi mhlawumbe kuyashiwo ukuthi wayelimale ngengozi, kwenziwe futhi nosiko lokuthi egezwe manje. Ngeke kusagezwa-ke isidumbu manje, angithi siphethe iy'mpahla zakhe. So-ke sesikwenza lokhu ekufanele sikwenze kuyena, ngoba sokhipha nesilwane, sokwenza kuze iy'mpahla lezi ukuthi siyayigeza, asiyiwashi, asizenzi lutho, siyayichela, sithathe lesi silwane. Uma kuwukuthi wayelimale ngengozi, sisike amaqashanyana amancane, akusiwo amaqatha, izinto nje ey'ncane. Uma
mawukuthi wayedutshuliwe noma wagazele, sisho ukuthi-ke sibani-ke singabafowenu thina, umfowenu bani lona, sikuvala amanxeba lokhu ukuthi ungenzi ngobubi ekhaya. Kulandelwe nje yonke inqubo yomuntu olimale ngengozi. Uma kuthiwa-ke wayegulile-ke, hhayi, asizukuyenza-ke lento yokumvala, kodwa isilwane khona sogcina sikhona phela ekugcineni ngoba ngeke engene ekhaya singekho. Isilwane ngicela ungachazi ukuthi sodliwa wobani leso silwane, ngoba lento iyaxabanisa kubantu abaningi. Mase-ke kuyangenwa-ke naye-ke ehambe-ke leli hlahla leli liyobekwa-ke laphana emsamu endlini yangenhla. Mase kuyakwazi ukuthi-ke kwenziwe umsebenzi-ke, kwenziwe konke ney'mpahla lapha y'bekiwe, kwenziwe konke ngendlela, kwenziwe konke ngendlela, kwenziwe ngendlela yakhona, kuyabe kuze kudluleke kube right-ke. Zobe-ke lezo y'mpahla-ke sey'thathwa-ke lezo y'mpahla seziyoxutshwa naleli hlahla leli, ziyofihlwa laphana ensimini noma laphana eceleni kwesibaya. Hhayi ukuthi y'phiwe umuntu, cha, ey'phiwa umuntu iy'mpahla ezengane eyaphuphumayo, kuye kuphiwe ingane nje enye encane khona lapha. Kodwa lo okwaziwayo ukuthi waphila wase yashona, cha, ayiphiwe umuntu, zobe sey'gqitshwa-ke laphana ngasensimini noma eceleni kwesibaya. Siyabonga-ke ukubukela kwakho mbukeli, nokulalela kwakho, siyabonga kakhulu. Ungakhohlwa-ke ukusubscribe-a, ushere, ukhomente, ulike. Igama le-channel uKamavi with Prince Bheki kaZulu. Singakhohlwa ukuphinde futhi sithi siyabonga kakhulu i-support yenu. Ningapheli umoya, sazoyiletha ezinye iy'ndaba. Siyabonga kakhulu, nibe right.